Uyadedelwa. After esemvivinyile, ngizophuma ngimhlophe njengegolide. Kwangilungela ukuba ngihlushwe ukuze ngifunde imisi. Khona imisi engifikayo kanti ukuthi uyalungisa. Kwakulungela ukuba ngihlushwe. Funa ukuxosha umsebenzi unikeze uwarning ngoba usathandaza. Hey! Usathane afike athi bona amaphara akubambe inkunzi uye emsebenzini kanti kuyakuye uyanyakaziswa wena. Kufika abangele ukubageza bathathe zonke izinto kanti uyanyakaziswa wena. Angazi we wena umshaka ubona yonke into mawuthenga umuntu esibhedlela oyithemba into enyakaziswayo ukuthi izosebenza. Yonke into enyakaziswa isebenza. Ithemba kuyona. Into esheshwayo. Umuthi wamanyela esibhedlela mawuzophuza kuthiwa 2 teaspoon, shake well before. Shake well before. Ah, njengoba nje uyaxukuzwa, uyaxukuzwa, uyaxukuzwa. Before usetshenziswe, uyaxukuzwa. Before uNkulunkulu akwenze, uyaxukuzwa. Sesithandaza. Umuzi isiko womntakashana. Kude kumele kangaka udlulephi? Wawuzomncwadi wesiko sunerama lopholo ludlulephi? Wamthatha sesikhundleni sekubuza, wamele udlulephi? So thandayo. Ngiqale ngafakwa endishini. Ngathelwa amanzi ashisayo. Ngaxoshwa. Ngathola ibhakela. Hey! Ngathola ibhakela. Ngayitshela ukuthi sengi-right. Ngabekwe elangeni. Ngacabanga ukuthi sengi-right. Ngafaka uhhavini. Ngatshela sengi-right. Kwesho ummese. Ngatshela ukuthi ngi-right. Kweza amazinyo. Njengoba sengimnandi kangaka. Khona la ngidlule khona. Khona ngidlule khona. Abanye omntakashana mntaka banjengamadeli baba banjengamabhodlela amathathu anoneze mthathu ahlele kodeli futhi. Wena awuyona i-heart. Awuyona i-display wena. Wena uyindoda emnyama ehlala emnyama. Unento simvuke. Kodwa ngisho bonke abadlayo ukudla kuvela kuwo amancane iy'thupha. Ukudla kufani kwesitofu nokomlilo. Cha, kufani. Mina ngiyazazi imvuka. Mina ngiyalazi ukhulu ngena ngaphansi luhamba nomlilo. Wena ungabona umlilo nje uthela ibhodwe kanti inkinga yikho ebhodweni, inkinga ingaphakathi lokhu akuphekwayo. Wena uzwa umzimba wakho utubeka kanti kwakhiwa wena. Namhlanje ngizotshela ingculazi ukuthi isilate, silate, silate. Silate, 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 silate. Sengiyathandaza. Wayiqabela inseke yamuJobe. Bayiqabela inseke yamuJobe. Hayi ukuthi ibiyele. Wazi nani? Ngizamile. Kodwa kholo kodwa abantwana bakhe bagqekeza. Kodwa qhubeka inkonzo loshumayela. Ungenzi ingane besilisa umlilo. Ngakhumbula Hosea. Profeti lezonkosikazi olindayo. Akayeka kushumayela washumayela khona umfazi ehloko. Ah, ithi ingoma sibuyela sikhathale. Udumisa igama lakhe. Lelelele. Ungatheli ungakhathali. Dumise! Dumise, dumise, dumise. Babuza uvuka ebusuku ngo-12 uthi akekho njengayo. Kodwa baba uyagula udumisa exoshwa izolo yebo. Ungekho njengaye noma exoshiwe kodwa kuwe izolo. Kodwa kuwe namhlanje. Kodwa kuwe naphakathi. Sibuke lento sithandaza. Cebo yakho ibiyele inkinga yakho. Thina sisihlahla esivutha kodwa singapheli. Babona imlilo abantu kodwa basibona isinyamalala. Hey, basibona sivutha. Kanti suhlaba ngaphethi. Ubona imabheka, ubona kubheka ngibekela kakhulu. Bheka ngoba ufuna usizinga, ufuna usizinga. Bheka. Ufakaze phambili agula, ngiyambonga uNkulunkulu. Sengiphilile, bathi uyagula lo muntu. Bese bathi induku. Ngoba sihamba ngokubona. Kodwa sihamba ngokukholwa. Izolo kade waba uthenga umuzi wena. Wabiza abazali bazokukhulela umuzi wakho bezowuvula. Nesikudliwa. Kanti uvulwa. Sezinkonzo sikikisa ukuthi wamuhle wezulu wesabeka. Ekuseni ngene incwadi kaSheriff. Siyawuthatha. Kodwa uyadumiseka. Nkosi Jesu. Lengu Nkosi yini sinikiwe ife. Indodakazi yami le yentombazane yami. Sathane wayizama ngemoto lapho isakhona i-open air wayizama khona hamba noma waye bephuma esitolo kuyothenga lapho isakhona open air hayi ngiphuza khona lapho isakhona imvuselelo khona lapho abantu bacabanga ukuthi khona inyuka yami angisayiphakeli ngisho ngayinto zami behamba benengane ngezandla bebambene kanje esitolo kwafika itekisi yamthatha esandleni oh wayibona ukuthi ngeke umvangeli ngoba iqaphela ake uyitest namhlanje ngengane ithanda kakhulu ngoba awuthestwa la ungathandwa khona uthestwa la uthandwa khona kuyiwa ngala uthandwa khona le nto ethanda ukuvivinya yona ake sithathe ingane sithathe ingane Sibona uzongidumisa yini ushumayela ngakhe emgaqweni. Kanti ngifaka kakhulu ispeed ka increase ispeed. Ngoba ke lokasha nje wasipressa kanje sithenge spring. Ispring mawusipressa usinika amandla. La usugadela khona siyaphakama. Oh, shout hallelujah. Hallelujah. Khena. La uthola khona. Jesus. Ayithatha imoto eyithatha esandleni. Yahamba nayo. Bayiphosa lapha. Yathi mayivuka yathi ukuba kwama ngiyahamba ngekho mina. Ubaba uphi? Ithi siyathandana. Ubaba uphi? Kanti hayi akufunwa yona, kufunwa mina. Kodwa kufunwa ngengane. Uyangizwa uyangizwa kufunwa mina. Njengoba ngithanda abantu bangafunwa, bangafunwa baza kufunwa wena. Wena ufuna ngalapha, ufuna ngalapha. Khona beze abashaye ishawe wena before ishaye lapha. Uyi-umbrella. Imvula bayiletha before iqala ishaye i-umbrella. Uyangizwa, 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 uyangizwa. Laba bazothola amaconsi kodwa imvula izothola wena. Ngoba wena uyi-umbrella. Jesus. Hallelujah. Ingane yami yavesha imoto yami phahla. Yathi ukuba mama yaphakama Yadiyazela yawa. uJehova wayalela ingilosi umuntu osengajela esingamazi. Wakhumula ijakhethi yakhe ye-Louis Vuitton ebizayo ekhumula. Wagijima waya umbongole wayifaka hlakaniphi wisdom. Yagijima yangqo ekhanda eqhume khona. Yafika rola ikhanda ngejakhethi. Yakuthi ngciba. Uyalela ingilosi. Ngibonile, ngibonile, ngibonile. Ngibonile, ngibonile. I-ambulance ingekho kodwa ngabona ingilosi. Iba yi-first aid yokuqala. Baba kanti ubambe ikhanda, ubambe igazi, wayibopha iqha. Bopho ithi. Yavuka. Kwafika ama-ambulance engabuzwanga muntu. Afika ithatha ingane. Ngafonelwa kwathiwa ingane yakhe ifele emgaqweni. Ngayitshela ukuthi bayapranka, bangipranka, athula. Kodwa hayi kumfake ingane yakho. Base ngemculo lesibili ngizwa kuyakhala kuyamenyeza umnyango. Ngathi kubhente ngempela. Ngangena etekisini ngathi driver. Ngabusana kuma la ngizokhokhela imali yakho. Shaya imoto manje ofuke phezulu. Wayishaya umuntu wabantu itekisi wayebantu ngifika ngabona phayizwe ubovu ukuthi kahle sekonakele. Seyithule imoto engasakhali. Sekuyayisa amalamba abovu athi, "Eh, bakhathazeke."